Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Namhlanje thandwa zami ngiyafisa. Let us reflect on the Gospel of Luke chapter 18 verses 15 to verse 13. Luke chapter 18 verses 15 to verse 13. Some people brought their babies to Jesus for him to place his hands on them. The disciples saw this and scolded them for doing so. But Jesus called the children to him and he said, "Let the children come to me and do not stop them, because the kingdom of God belongs to such as this." Remember this: whoever does not receive the kingdom of God like a child will never enter it. Kunento engifisa ukuyibuka. Some people brought their babies to Jesus for him to bless them. To lay his hands in this context means to bless them. And I love that concept. They brought their children to Jesus so that he can bless them. Kunale nkonzo engiyithandayo, kunale nkonzo euphilisayo umphefumulo wami, that uNkulunkulu uyakwazi ukusibusisa. Mangithi uNkulunkulu uyakwazi ukusibusisa, ngithanda ekutheni ngimbona ebusisa abantwana. Now, they brought their children to be blessed. Baletha abantwana babo ukuba uNkulunkulu ababusise. Baletha abantwana babo ukuba uNkulunkulu ababusise. Thandwa zami, when last did I take abantwana bami kuJehova? When last did I take izingane zami ngayozibeka kuNkulunkulu? Ngathi, Nkosi, naba abantwana bami, ngiyabethula kuwena. Naba abantwana bami, ngiyababeka ezandleni zakho. Ngihlezi ngithi mina umsebenzi womzali ukukhulekela abantwana bakhe. Umsebenzi womzali ucela uNkulunkulu ukuba abusise abantwana bakhe usuku nosuku. And if we can sit with that, if we can stay with that, if we can try and believe that concept, imagine what life could be, not just for us, but for abantwana bethu. Ukuthi kuzo zonke izinto ababhekana nazo, the first gift we ever gave them was the gift of umkhuleko. Ukuthi bantwana bami ngizonibeka kuNkulunkulu. Ekuhluphekeni, ekuxakekeni, osizini, ngiyafisa ukuba nifunde ukubalekela kuNkulunkulu. Kona lo mkhuleko engiwuthandayo othi sibalekela kuwe nqaba yethu, mzali ocwebileyo kaNkulunkulu. Ungakudeleli uncenga kwethu sixakekile. Abe lokhu sihlangulisa njalo ezingozini zonke wena vrigo elidumileyo nehlahlamelisiweyo.
but kunale nkonzo ethi sibalekela kuwe nqaba yethu. Kunendawo engibalekela kuyona. Kunendawo engithola kuyona amandla. Kunendawo engirecharger kuyona. And for me, one of the most powerful realities ukufundisa abantwana bethu, not per se by words, but by action. Ngimbonile uma nobaba ebalekela kuNkulunkulu. Ngimbonile uma nobaba kuthi makonakala ayobikela uNkulunkulu. And leyo nkonzo kumina ibalekile. Ngoba abantwana bethu bohlezi bazi ukuthi siya uNkulunkulu ngoba uyikona konke kuthina. Phuzu lami lesibili, they scolded them. Kunabantu abazohlezi bedlala i-opposition. Kunabantu abazohlezi bebuka bebona amaphutha. Kunabantu abazohlezi bebeka amabala. Kunabantu abazohlezi bephikisana nofuna ukukwenza. Yabona-ke sithando sami, uma uzophika nokuphikisana kwabantu ngeke uye ndawo empilweni. Uma uzophika nenkulumo zabantu ngeke uye ndawo empilweni. Uma uzophika ngokuthi abantu bathini ngeke uye ndawo empilweni. Almost every successful person must have haters. Almost every successful person must have haters. Akuve unusual for successful people not to have haters. Akuve ngajwayelekile for abantu abasuccessful empilweni bangabi nabantu ababazondayo. Lento kumina ibonakala sengathi the more uNkulunkulu ekubusisa, the more uSathane evula amasango akhe. The more uNkulunkulu kukhona into ayenzayo ngawe, kungathi kunezinye izinto ezizofuna ukulwisana naleli cebo likaNkulunkulu. Ngiyafuna ukuba ungahlali ulibele ukunaka ukuthi abantu sebethi, abantu bazocabanga kanje, abantu bazolwisana nalokhu. Fanele uhleze wazi ukuthi uyohlezi uthola abantu abangayifuni lento, abangakholelwa kulento, abayi-opposayo lento, kodwa privately they want it. Kunento empilweni esengayifunda. Kunabantu abaningi publicly abalwisana nawe, privately bayayifisa impilo yakho. Publicly balwisana nawe, privately bayayifisa, bayayihalela lento abakulwisela yona. Thandwa zami, kunento fanele ungayikhohlwa. Kunohlobo lwabantu oluthi kungani usibanibani enakho mina ngingenakho. Kungani usibanibani ebusiswe ngakho mina ngingabusiswanga ngakho. Kungani usibanibani ethandwa mina ngingathandwa. Kungani usibanibani meyikhuluma bamlalele mina ngingalalelwa. So ngifuna ukuthi ama public haters akho
are your private admirers. Write this down for me. My public haters are also my private admirers. But ey'nhliziyweni zabo ayikho into abayithanda njengalento iyona. Ey'nhliziyweni zabo mangasane banikezwe half of what you have, pitch of what you have. Zwana ngami, uNkulunkulu uyokhombisa amafilimu. Kunabantu abakuzonda publicly, privately you are their fan. Privately uyo yonke ukubona kanjani lokho? Uma sebedlile sebethinta amanzi ampontshwana, hayi uyazi njena ukuthi nje wena uyabhayiza, lento yakho thina sinankinga ngayo, lento yakho thina siyayazi, injena ukuthi nje phela nawe wenza kakhulu, ukuthi nje phela nawe abantu abakuzonda publicly, privately are your greatest admirers. They're your cheerleaders. Bayayithanda lento oyona, bayayihlonipha lento oyona, abanye babo baze bacele ungayiyeki. Ngifuna ukuthi you will always find abantu abazokulwisa. Abanye babo yingoba nakhu bayayifisa, bayayithanda, kodwa uNkulunkulu akabanikanga yona. Khona iphuzu uJesu alenzayo uthi, let children come to me, do not stop them, because the kingdom of God belongs to such. Dedelana abantwana beze kimi, bavumeleni. You know, one of the most beautiful things, children have a pure heart. Most children, they have a pure heart. Abantwana bayathanda. Abantwana banenhliziyo ezinhle. Abantwana banenhliziyo ezimhlophe. Most, not all, but most. Ngihlezi ngithi mina ngiyamsaba umuntu, ngiyamnqena futhi umuntu ongathandwa zingane, because that means khona into engathi ncamncam, khona into engahambi kahle kulowo muntu. Umuntu ongathandwa zingane, ongadlaliswa zingane, onganakwa zingane, obalekelwa zingane, hayi, khona into efanele siyibheke, siyinuke amakhwapha ngayo. Ngiyamthanda umuntu othandwa zingane. uNkulunkulu dedelana abantwana beze kimi. Vumelani abantwana beze kimi. Lana ke ngine concept ethe ukuhluka kancane. Eyokuqala ithi ngikhuluma ngabantwana as in babies, as in children. Ngikhuluma ngabantwana. Kodwa futhi ngifuna ukukhuluma ngabantwana ababantu abadala. Mhlawumbe uthola ukuthi akekho mentally all there, akekho emotionally all there. Mhlawumbe banama growing disabilities, mhlawumbe banama handicaps thizeni, mhlawumbe kunezinto zabo ezingekho as much as the other child would have been. Abanye babo sebekhulile, abantu bebephila impilo yabo, kodwa manje bayizalukwazi, bawogogo, bawomkhulu. Ngeke ngithi mina a healthy community
It's a community that knows how to take care of its people, young and old. A healthy community is a community that knows how to take care of its people, young and old. That you are able to take care of everyone. Yabona ithandwa zami, kunento that I've come to realize over the years in my ministry. Some people are sensitive. Some people are sensitive. Bayazwela abanye abantu. Abanye abantu, rejection bayibona even when it's not intended. Rejection bayibona even when it is not intended. Ubezwa abanye abantu bethi ayilona uthanda ingane thina akasinaki. Lona uthanda ogogo thina akasinaki. Lona uthanda obaba thina akasinaki. Lona uthanda omama thina akasinaki. Lona uthanda ifundiswa thina akasinaki. Abantu are very sensitive to rejection, even when it is not intended. Ingakho kumina lenkonzo yokuthanda nokwamukela, it's crucial. Khona lento ngangilokhu ngiyifisa ngiyilangazelela. Namanje ngisayifisa ngisayilangazelela. Maybe the question engifisa ube nayo. Think about your church. Think about your community. Think about your place of worship. And ask yourself this question. Are we a welcoming community? Are we a welcoming community? Abantu bayakwazini mabefika ba-experience that warmth. Ba-experience lola thando. Uyabona kwesinye isikhathi amabandla namasonto namahlelo abanye babo, not bonke, struggle with welcoming people. Abanye banganibona niqhamuka no3 no4 awu ubone bekhuluma nabamaziyo, behleka nabamaziyo, wena bakudisregard as if you don't exist. Ngikhuluma no sawubona uhello akekho abakwazi. Ngangivame ukuthi mina kwezinye indawo uyakwazi ukuya khona usonte uhlale khona for almost a month if not 3, akekho isho oyedwa owake wathi sawubona unjani. Akekho isho noyedwa ozuke athi hawu siyaqala ukukubona, siyajabula ukuba nawe. And so ngiyafisa ukuthi, are we a welcoming community? Angikhulume futhi thandwa zami ngemhlangano ebakhona. The guilds, the sodalities, the organizations, the unions, whatever we call them. Are we welcoming? Siyakwazi ukwenza abanye abantu bazizwe bamkelekile. Siyakwazi ukwenza abanye abantu bazizwe bethandwa. Siyakwazi ukwenza abanye abantu bazizwe besekhaya. Jesu into asifundisa yona namhlanje
akuve ibalulekile. Even nasemsebenzini. Yabona emsebenzini khona abantu unfortunately obabona emsebenzini benama clicks. Obabona emsebenzini bezenzela izinto zabo. And automatically you feel ukuthi mina angidingakali la. Mina angibelongi la. Mina angifithi kulolu hlobo lwabantu. And so you soon realize ukuthi it's them against us. It's us against the world. So mbuzo engubuzayo, are we a welcoming community? Are we a community that knows ukuthi ngaze ngathandwa, ngaze ngamukeleka, ngaze ngafika la engibona ngizokwazi ukuhlala khona? Let me also bring in another aspect. Kumele kodwa ke siqaphele into ethile. Kunabantu abafisa nabathanda ukwenzelwa izinto bona abangathandi ukuzenzela. Angenza umzekeliso. Kunabantu abayohlezi belinde ukwenzelwa. Kunomuntu othi usuphekile, usuphakile, wamnikeza ukudla. Akasiboni isidingo ukuthi naye ngelinye ilanga apheke, aphake, akeze izitsha. Akasiboni isidingo naye sokubona ukuthi awu la ekhaya siyayisebenzisa lento and siyayisebenzisa isikhathi esiningana, naye azibone eyingxenye yento. Angenza umzekeliso. Ngiyawusaba umuzi, ngiyalisaba ikhaya elinebhodwe ekuthiwa elakaNgcezu. Ibhodwe lakaNgcezu ibhodwe lomuntu, ibhodwe eliphendulayo. Makuwukuthi namhlanje kupheka usibanibani, it means noma lingasha lelo bhodwe ngeke ngilithinte. Ngobani? Ngithela sibanibani. Noma lelo bhodwe ngingalibona ukuthi selisenkingeni ngeke ngilithinte. Ngobani? Elasibanibani. Ngiyalisaba ibhodwe elinjalo. Ngiyawusaba umndeni one mentality enjalo. Angiqhubeke nomzekeliso wami. Uthola ukuthi la ekhaya senze umsebenzi. Mhlambe udadewethu noma umfowethu noma ubani emndenini uyena osicelile size simlekelele wenza umsebenzi. Yes, sibhizi, siyasiza, silana emabhodweni, siyapheka, sisegcekeni, kube khona into eshodayo. Mina ngiyasaba uma sengibonile ukuthi akukho, bese ngiya kumnini womcimbi ngithi sibanibani awusinikeze imali, ama spice nawe phela, sibanibani awusinikeze imali, na usawuthi ungekho, sibanibani naba abantu bengena, ama drinks awekho. Kanjani? Isekhaya nje lana. Isekhaya njena lana. Uma sengibonile ukuthi akukho, uma ngizibona nami ukuthi kusekhaya la, uma ngibona ukuthi ukwenziwe umfowethu, udadewethu, wenzele thina sonke nathi siyingxenye yakhona, angidingi ukuya kuyena ngiyothi kuyena manje ke Ncome ukuthi akusekho, manje ke Gebhu ukuthi sekuphelile. So no. Angikhiphi imali ngihambe ngiyokuthenga. Angikhiphi imali ngihambe ngiyokulungisa khona sizokwazi ukwenza, sikwazi ukuqhubekela phambili. Kuchaza ukuthi kusekhaya.
I do not need permission to feel at home in my own home ngoba kusekhaya. Lana ngifuna ukuyi-understanda le concept yokuthi once you've made a place your home, kukini. Awudingi ukuyocela i-permission yokuphefumula. Awudingi ukuyocela i-permission yayo yonke into ngoba kusekhaya. And ukufika kwakho kuyasikhombisa ngokujabula kwakho, ngokunethezeka kwakho, ngokwenza kwakhe izinto ukuthi usibanibani is now at home. Angeke sisixwaye ukuthi awusibanibani uyofunani laphana, usibanibani ukwenzelani. Ngobani? Ngoba uyazazi ukuthi usefike ekhaya. And so ngiyafisa sibe naleyo understanding in us as people ukuthi sometimes I can discredit myself and not take my part and not take my rightful place. You know, angeke ngimxoxele nje imkhuba yasekhaya. Yabona ekhaya mangizoba khona umcimbi, kuzoba khona uhlela bazolenza, bazobika kubantu abadala ukuthi isicabanga ukwenza ukuthi nokuthi, then ubhuti omdala uzosibiza and sonke sizohlangana laba fanele basondela sebethe ukukhula xoxe ngalezi zinto ukuthi ke hayi mangcome sicabanga ukwenza ukuthi nokuthi onanga usibana nenkulumo kanje sihlaleni phansi sonke ixoxe nje lenkulumo ixoxe and in the midst of ixoxe yonke lenkulumo bese kuba khona nje ukuthi okay hayi mina ngizokwenza ukuthi mina owabuza okay so sizoyimisa kanjani lento, hayi mina ngizokwenza ukuthi uyena ufike nokuthi mina ngicela ukwenza umsebenzi kanje nanka amandla ami kanje and sonke we chip in okay kulungile lokulungisa lokhu ngizokulungisa. This is the first meeting. Siqhubeke siphinde sibe ne follow up, kuhambe kanjani, kulungiswe kanjani. And that's the attitude we should be having kusekhaya. Ungaze uyozonda uyokhuluma izinto zakini nathi sabantu bangaphandle. Ngobani? Sokuhleka thina sothi awu kanti uzalwe ekhaya elinjani elingakwazi ukubambisana, kanti uzalwe ekhaya elinjani elingenalo uzwelo, kanti uzalwa ekhaya elinjani elingakwazi ukufihla ihlazo lalo. Siqhubeke ithandwa zami. Verse 17. Remember this. Whoever does not receive the kingdom of God like a child will never enter it. Kunalento engiyithandayo. Kunalento engiyithandayo. Yabona ingane ungayithethisa manje. Sikhohliwe. Ungayithethisa manje. Siyahleka. Ungayithethisa manje. Ikhala ishayi. Yabuya hawuma ukuthi esikoleni bacela ukuthi hawuma ngiyayisaba ingane edubayo. Ngiyayisaba ingane ehlinayo. Ngiyayisaba ingane ebuphula umlomo. Ngiyayisaba ingane edelelayo. Akuseyona ingane sekudoti lo. Ngiyayisaba ingane enze njalo. Ingakho ithandwa zami ngolokhu nganixoxela ugotshwa usemanzi. Yabona nje umuthi okufanele uqinisekise ukuthi uhlezi ukhona ekhaya, uyamila egcekeni, mungamilanga egcekeni uyawuthola, baphuze wona abantwana, abanye bagqume ngawo, abanye bageze ngawo, ungene egazini ukuthi umpentshisi. Kuthi umpentshisi usebenzise lo muthi avusiza ekukhuliseni ingane. Wesiza lo muthi not njalo, akuyona into efanele umkhulise ngayo njalo ngoba uzogcina sewujwayele lo muthi ungasamsizi. Cha,
kodwa nje once in a while mubona ukuthi ayibonali le sitimela siphuma esiporweni, nazi lezi zinto eziphuma, bese uthi mntanami ake sisondele sithi kuyogquma kancane. Yabona njengoba sekuqala nobusika futhi kuyasiza ukugquma, asithi ukugquma kancane mntanami, ngithi ukushisa kancane igazi, khona umuthi engifuna ungene egazini lakho, mubona ukuthi futhi kanjani umphalazise ngawo, mubona kanjani ubumgeze nje ngawo, umgeze ngawo, avusiza lo muthi kuthi umpentshisi, uyasiza. Umnike umntwana nje lo muthi, umnike nje umntwana, aveqondo umuthi nje kabili kathathu ngompentshisi, umemeza kabili kathathu umntwana uzwa uyangena umpentshisi egazini. Ngiyadlala kodwa afu ngena kamnandi umpentshisi, and then emva kwalokho uzaqonda izinto. Ngithi thwi akavamile ukuhlupha kakhulu emva kwalokho, ngoba uyazi ukuthi ngizothola loya muthi ozothi ukungibamba kancane ungiphilise, ungene egazini, and muka wangena egazini yonke into iyalunga. Uthi uJesu, remember this, whoever does not receive the kingdom of God like a child will never enter it. So kunalezi zinto ezibalekile, ukuba mnene, kuba nenhliziyo enhle, kuba nothando, ukwazi nokwazisa omunye umuntu. Asambeni verse 18 ithandwa zami. A Jewish leader asked Jesus, "Good master, what must I do to receive eternal life?" I love that question. Please write this down for me. How can I improve my life? Please write that down for me. How can I improve my life? That's the question this man is asking. What can I do? What must I do to receive eternal life? How can I improve my life? How can I improve my life? And ithandwa zami, lo mbuzo ubalekile, ngiyafisa siubhale kuma journals ethu. Ngiyafisa siubhale kuma journals ethu. Ngiyafisa siubhale kuma to-do list. Ngiyafisa siubhale, and mase siubhalile bese senza something ngakho. Bese senza something ngakho. Because lo mbuzo forces me to reflect. How can I improve my life? Ngoba phela the first thing ebalekile is a realization ukuthi okay, ngihappy ngempilo yami, kodwa I'm not there yet. Ngiyajabula ngokwenzeka kwezinto, kodwa kuningi ebengisafisa ukukubona kwenzeka. Ngingenze njani ukukhulisa, ukuthuthukisa nokuthi impilo yami ibe ngcono? How can I improve my life? Uzoba amazed ukuthi lo mbuzo uma sihlala nawo siba honest and so break her down. Yini ekumele ngiyenze ukuthuthukisa, ukukhulisa impilo yami ibe ngcono? The first thing that I will come to is to do the assessment of your life. Ukubuka impilo ukuthi okwamanje ikephi impilo yami. And kunezinto eziningi esimbonga ngazo uNkulunkulu. I'm happy, Nkosi. I'm grateful that this is what you have given me, and I'm grateful for that. And because of that, and I will forever be grateful, ukuthi this is how you've blessed me. But then you ask yourself, what else can I do in order to grow in mercy? What else can I do in order to be better? What else can I do so that my life can be in alignment with God? Akuvibalekile kumina leyo nto. And so if you go to verse 18, a Jewish leader asked Jesus, and he says, "Good master, what must I do
to inherit eternal life? What must I do to inherit eternal life? How can my life be better? How can my life be of that God wants me to become? Yini lena uNkulunkulu angifisela yona, angicelela yona, angibizela yona? And that's an important question. What can I do? What must I do to receive eternal life? And listen to this. The first question in verse 19, why do you call me good? I'm always fascinated by that statement. Why do you call me good? Why do you call me good? Why? Why do you call me good? But listen as you go on. Jesus asked him, no one is good except God alone. Akekho olungileyo, akekho ongcwele ngaphandle kukaNkulunkulu. Why do you call me good? Why? And so you stay in this powerful ambience of the Lord, and he says, only God is good. Only God is the source of goodness. Only God is the source of life. Only God is the source of goodness. Now, kunento ebalekile kumina. The closer we come to the light, izinto zethu eziningi zizokhanya. Izinto zethu eziningi zizozivezela ubukhona bukaNkulunkulu. And as we sit and stay with that, then we realize amandla akhe ezimpilweni zethu. The fact ukuthi uJesu is able to say only God is good, that says a lot. Only God is good. And so kuna lento ethi mina, celani uNkulunkulu asondeze ebunkulunkulwini bakhe. Celani uNkulunkulu asisondeze ebunkulunkulwini bakhe. Because mina ngokwami angeke ngikwazi. Mina ngokwami angeke ngikwazi ukufinyelela kubona unless uNkulunkulu engisondeza engiyisa kukona. It is God who draws us to it. It is God who helps us to even become aware of our need for his goodness. Thandwa zami, ngifuna ukuyisho lento. Ubungcwele angiziboneli mina. Ubungcwele angizifuneli mina. Kodwa uNkulunkulu ongisizayo ukufinyelela kubungcwele bakhe. uNkulunkulu ongisizayo ukuba ngihlale ebungcweleni bakhe. Ingakho izwi likaNkulunkulu liqinisile malithi ngokwami ngehluleka. Ngokwami anginawo amandla. Kodwa yena uzongenza ngifanele. He makes us. He allows us. He leads us. And he draws us to his goodness. Now, there's something I love.
Verse 20. Don't forget, what is the original question? What is the original question? And the original question is important. How can I improve my life? What must I do to inherit eternal life? That's the original question. So on top of it, as we try to answer, this is the second question. You know the commandments. Do not commit adultery. Do not commit murder. Do not steal. Do not accuse anyone falsely. Respect your father and your mother. Niyayazi imithetho kaNkulunkulu. Igcineni. How do I improve my life? Ibomntwana kaNkulunkulu. How do I improve my life? Enza okujabulisa uNkulunkulu. How can I improve my life? Phila impilo uNkulunkulu asibizela yona. And that for me is something absolutely powerful. So umbuzo wami is always simple. Uthini uNkulunkulu? Uthini uNkulunkulu? Ukona konke. Uthini uNkulunkulu? Yabona ithandwa zami, ngiyafisa sihlale kuleyo nto. Sebekhulume bonke. Sebenze konke. Kodwa uthini uNkulunkulu? Simcela uNkulunkulu. Yabona siyafisa, siyadinga ukuba simcela uNkulunkulu ukuthi wena Nkosi uthini? And ngihlezi ngithi mina akuve kubalulekile. It is crucial, it is important, it is imperative. Learn to spend time with God in silence, in prayer. Learn to spend time with God in silence and in prayer. And why am I saying that? Ngoba ithandwa zami kubalulekile to have the ability to shut the outside noise. Write this down for me. Lord, give me the ability or give me the grace to shut the outside noise. Lord, give me the grace to shut the outside noise. Akuve kubalulekile. You must pray for this grace to shut the outside noise. Why? So that you can listen to the voice of God. So that uNkulunkulu ezokwazi ukukhuluma nathi. So that uNkulunkulu ezokwazi ukusambulela iqiniso lakhe. So that uNkulunkulu ezokwazi ukusondela thina. Lord, give me the grace to shut the outside noise. Kuyaphithizela kakhulu emnyango. Kunengxokozelo enkulu emnyango. And unless you are able to shut that out, izodisturb your peace within. Unless you are able to shut that and to rise above it, you will never be able to be one with yourself. You will never be able to be one with God. Now, ingakho abantu abaningi benga-understand ukuthi why osibanibani are still standing, why osibanibani are still thriving, why osibanibani seem to be okay, why osibanibani are actually living life, why osibanibani bebahle bengaka. It's because they've learned the art of life. Shut the outside world. If it is noisy, shut it out. If it's destructive, shut it out. And then you will find peace within yourself. You will find peace with God. Uthini
uNkulunkulu. And that's an important thing for me. Uthini uNkulunkulu? Sebekhulumile, sebenzile, sebeukuthi, kodwa uthini uNkulunkulu? Once you know that, hence usho njalo ukuthi gcina yonke lemthetho. Now, verse 23, it's quite interesting. But when the man heard this, he became very sad. Or rather, sorry, not before that. In verse 21, the man replied, ever since I was young, I have obeyed all these commandments. I've always obeyed them. I've always listened to them. Go and listen to my reflection when I talk about the older son. I have 2 reflections that I did on the older son in Luke chapter 15. And this man says, I've done all of that. Ngikhule ngomthetho mina. Ngikhulele ebandleni mina. Ngikhule mina ngimazi uNkulunkulu uthini emthethweni yakhe engcwele. And yet he still asks. Cela ungibhalela phansi. Inhlanzi iyakwazi yini ukomela amanzi kodwa isahlala emanzini olwandle? Inhlanzi iyakwazi yini ukomela amanzi kodwa isahlala emanzini olwandle? A fish. Can a fish says it's thirsty even when it's still inside the water? Can a fish be thirsty inside the water? Inhlanzi yakwazi yini ukomela amanzi kodwa isahlala emanzini olwandle? That's something that is worth reflecting on. Inhlanzi yakwazi yini ukuthi yomela amanzi kodwa isahlala emanzi? Can a fish really be thirsty inside the water? Thandwa zami, ithi lensizwa, I've done all of those. And yet he still asks. And yet he still asks. What must I do to inherit eternal life? So just these are the things you must do. I say, no, but I've done that. But the mere fact is asking of it. It means either kumsizanga or understandanga why he was doing them. And that's something absolutely powerful. And so ubuza umbuzo othi, what can I do to make my life better? How best can I live? Khona umbuzo engifuna ukubuza. What can I do? What must I do to live an impactful life? What must I do to live an impactful life? Yini engayenza ukuze ngiphile impilo ene-impact? Ukuze ngiphile impilo abanye abantu abangaphila basizakale ngayo. Yini lena uNkulunkulu angibizela ukuba ngiyenze? Thandwa zami, kunabantu who look at you, who look up at you. Kunabantu who respect you. Kunabantu who hang on your words. Kunabantu who watch your lives, who searches for you on social media. Kunabantu who view your statuses. Kunabantu who enjoy being in your company. Kunabantu ongabazi kodwa they love and enjoy your content. They believe ukuthi khona lento uNkulunkulu ayenzayo ngawe. And when mhlambe you are just living your normal life. So umbuzo wami, what must I do to live an impactful life?
awumazi umuntu oyongena kwi-platform yakho, awumazi umuntu oyosondela kwi-presence yakho ukuthi ngaleso sikhathi uyobedingani. Kungenzeka ngokufika kwakhe nje a second, a minute, a two, uthola ukuthi ngalowo mzuzwana umnikeze into ebingamphilisa. Ngalowo mzuzwana umnikeze impendulo that he or she has been searching for years. What must I do to live an impactful life? Inhlanzi iyakwazi yini ukomela amanzi isemanzini olwandle? And the answer is sadly yes. So khona abanye abantu, it's not ukuthi abanawo ama-answers, it's not ukuthi abanawo ama-solutions. They just needed you to nudge them into the right direction. They needed you to remind them it is within reach. My God, write this down. It is within reach. It is within reach. Isangatholakala. It's within reach. It is within reach. Whatever I'm searching for, it is within reach. Whatever I'm longing for, it is within reach. Kusangatholakala. Kusangenzeka. Ngisangaba ngcono. Ngisangaphila. Ngisangawondla umndeni wami. Ngisangaba ubaba. Ngisangaba umama. Ngisangaba ingane. Ngisangaba upartner. Ngisangaba unkosikazi. Ngisangaba umyeni. It is within reach. And imagine if you and I lived by these principles. And we said to ourselves, no man, come on, Tembelani. It's within reach. It's not all over. It is not all lost. It is not all lost. Kusangenzeka. It is within reach. Kusangalunga. Kusangatholakala. Kusangenzeka. And for me, that's something absolutely powerful. It is within reach. And if we sat with that, and if we understood that, and if we lived by that, kusangenzeka. And so lendoda ithi, but I've done all of those things, I've kept all these commandments, but I'm still hungry, but I'm still thirsty, but I still want to perfect my life. Then verse 22, when Jesus heard this, he said to him, there's still one more thing you need to do. Sell all that you have, give the money to the poor, and you will have riches in heaven. Then come and follow me. Go and sell everything, then come and follow me. But when the man heard this, he became very sad because he was very rich. Be impactful. Yazi, as we grow older, some of us, we're no longer interested in being impressive. We're no longer interested or impress. We just want to be impactful. We've tasted success. We've seen what success looks like. We're still hungry, but we are driven more by being significant
We put more weight on being significant. And success becomes a byproduct of being significant. And so we thrive more on being impactful. How is this going to help? Let me be more impactful. If success happens, it's a byproduct of being significant. It's a byproduct of being impactful. It's a byproduct of helping someone discover their true selves. It is a byproduct of contributing positively in someone else's life. Uthi Jesu, sell everything and come follow me. Be impactful. Be impactful. Makuthiwa ngiyashona namhlanje, bangaki abantu whose lives I have contributed positively towards? Makuthiwa ngiyashona namhlanje, bangaki abantu abangathi, Enkosi, having met him or her, I've experienced something of you through yena. Bangaki abantu who were within my reach, who were blessed by my presence. Khona isihlahla umthunzi waso abantu abahlala kusona bayakwazi ukuthola ukuphila. Mainly ihlahla isemakhaya emagcekeni, umthunzi wakhona usinikeza ukuphila. Kodwa futhi khona ihlahla ongahlali umuntu ngaphansi kwaso, ongamili lutho ngaphansi kwaso, ayisondele egcekeni, ayivunyelwe, because izukufa. Khona ihlahla nothing grows under it. It kills everything, anything ngaphansi kwayo. And unfortunately, sometimes khona abantu abanjalo empilweni. Khona abanye abantu abayisihlahla umthunzi waso ungukuphila kubantu abasondela nabakhosela kusona. Khona abantu that you meet and uhlala nabo, and by the time you walk away, you experience yourself in a different way. They didn't do much. They didn't say much. They were just themselves. And you were inspired. And you wanted to become better. You were inspired. And you sought greatness. Kube khona abanye, you feel worse than before. You feel drained, unloved, rejected, not even taken care of. You feel demoralized. And so, ukubalekile ukuhlale sizibuza ukuthi hlobo luni lesihlahla engiyisona. Hlobo luni lesihlahla engiyisona ekhaya lami. Hlobo luni lesihlahla engiyisona
kubantu bami. Hlobo luni lwesihlahla engiyisona emsebenzini. Enkosi, uma ngilesi sihlahla esibalimazayo, ngiyacela ngishintshe. Uma ngilolu hlobo lwesihlahla olubagqilazayo, ngiyacela ngishintshe. Uma ngilolu hlobo lwesihlahla oludla amandla abo, ngiyacela ngishintshe. Hlobo luni lwesihlahla engiyisona. Kunalento eyenzakala lana. He was very sad. Jesus saw that he was sad, and he said how hard it is for this person to enter the kingdom of God. It is much harder for any richer person to enter the kingdom of God than for a camel to go through the eye of a needle. Iyangithusa lento. He is in the presence of the Great One. Ozomphendula amtshela iqiniso, kodwa he's not ready to receive it. Uzomtshela into ezomsiza, kodwa he's not ready to see it. The people who then heard him asked, who then can be saved? Jesus answers, what is impossible for people is possible for God. Yabona uNkulunkulu kunezinto azoke asicele zona ithandwa zami. Zibukeka zi-impossible. Zibukeka zingenzeki. Zibukeka zinzima. Kodwa simcela uNkulunkulu. Nkosi, ngokwami ngizohluleka. The mere fact ukuthi ngiya kuwena ngithi how can I improve my life, it's because ngiyazi ngokwami ngizohluleka. Kodwa simceleni uNkulunkulu. Asimceleni uNkulunkulu, ngiyacela Nkosi, ngiyancenga. Ongenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. Mina ngenzeka ngithi Nkosi angisayifuni lento. Mina ngenzeka ngidube ngithi Nkosi ayenzeki lento. Mina ngenzeka ngibaleke ngoba angiboni kahle ngithi Nkosi angifuni lento. Kodwa uthi namhlanje ndodana, ndodakazi, sithandwa sami, khuleka. Akuncikile kakhulu ekwenzeni kwakho, kuncike ekungithembeni kwakho. Akuncikile kakhulu ekwenzeni kwakho, kuncike ekungithembeni kwakho. Ngoba ukube bekuncike ekwenzeni kwakho, ngabe kade wakwenza. Kodwa ngoba uncike ekungithembeni, ngizokwenzisa. Ngeke ngikwenzele, ngeke uzenzele, ngizokwenzisa. Uzosithwalisa uNkulunkulu. Uzohamba nathi uNkulunkulu. Uzosifundisa uNkulunkulu. Uzosibekezelela uNkulunkulu. Uthi akuncikile ekwenzeni kwakho, kuncike ekungithembeni kwakho. Akuncikile emandleni akho, kuncike okholweni lwakho. Uthi ngethembe. Ngethembe, liyangithinta leli gama. What is impossible to people is possible for God. Ongenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka.
ongenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Akuncikile ekwazini nasekuhlakanipheni kwami. Angicikile kuma-modules engiwafundile. Angicikile ey'ntweni engiy'tshela ukuthi mangifunda ngizokwazi ukuthi no. Uthi yodwa into engiyicela kuwena, ngethembe ukuthi njoba usungibikele ngizokwenzisa. Ngethembe ukuthi njoba usungixoxele ngizokunikeza amandla. Ngethembe ukuthi ngizokusiza. Verse 28. Then Peter said, "Look, we have left our homes to follow you." "Yes," Jesus said to them, "and I assure you that anyone who leaves home or wife or brother or parents or children for the sake of the kingdom of God will receive much more in this present age and eternal life in the age to come." Petrus uthi, what about us? My God. Write this question down for me. What about us? Petrus uyangichaza. He speaks on our behalf. What about us? And somehow we live with that as human beings. What about us? What about me, Nkosi? So kuzokwenzakalani kuthina? Kuzokwenzakalani kubantwana bethu? Kuzokwenzakalani, Nkosi? What about us? And we always are worried. What about us? What will become of us? What will become of our situation? Nothing you've been through has been wasted. Write that down for me. Nothing I have been through has been wasted. Whatever you've gone through, God has noticed it. Kuzokwenzakalani ngathi athi uNkulunkulu, nothing you've been through has been wasted. Athi ngibonile. Athi umhlabeleli, athi yebo ngiyazi, athi yebo ngibonile, athi akukho uJesu angeke akulungise, athi yebo ngiyazi, athi yebo ngiyazi, yebo ngibonile, akukho uJesu angeke akulungise, yebo ngiyazi, yebo ngiyazi, yebo ngibonile, akukho uJesu angeke akulungise, yebo ngiyazi. What about us? Kuzokwenzakalani ngathi? Athi uJesu, nothing you've been through has been wasted. Athi umhlabeleli, athi yebo ngiyazi, athi yebo ngibonile, athi akukho uJesu angeke akulungise. Akukho uJesu angeke akulungise. Ngiyafuna ukholwe, uhlale kulelo lizwi. That nothing you've been through has been wasted. Methu Petrus, Nkosi makunzima kanje, kokwenzakalani ngathi? Athi yebo ngiyazi, athi yebo ngibonile, athi akukho uJesu angeke akulungise. Yena nguyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.